Sanibonani, welcome back to yet another video. Ngiyabonga kakhulu for joining me. Thank you so much for finding time in your very busy schedule. I know ukuthi ama holidays you guys, let's hope ube neChristmas omhle. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi basase busy just after Christmas nje kuningi okwenziwayo with family and friends, loved ones and all that. So thank you so much if ukwazile ukungena kule video. So ngizokhuluma ke ngoLachongo again kule video bafowethu. I understand ukuthi naye ugel ubethathe ingane yakhe to ekhaya kwaZuma to make sure ukuthi Usaka enjoys Christmas with his father and the loved ones, the family and all that bafowethu. Abantu bethi uNonkanyisa Chongo usaloke emthanda baba Zuma. I think she had to make it clear ukuthi no ways it's not about uthando lo liyathando lo alusekho, but because usamhlonipha baba Zuma njengomuntu omdala futhi njengoba wengane yakhe, something like that bafowethu ugcine ezile ke inkundleni zokuxhumana clarify that part, because loku thina sithi girl wena ngathi awukaphumi kwaZuma girl why usuhlala lapha kodwa uyachaza ke ugirl ukuthi hayibo so odabeni abalibhalela phana nokubonga phenyane uthi uNonkanyisa uthe ngeke ngisaba sebudlelwaneni bezothando noZuma uLachongo loyo bafowethu. So sizongena odabeni siza ukuthi utheni umethuli wezinhlelo uNonkanyisa Chongo odume ngelika Lachongo useveze ukuthi konke akwenzayo ngokubonakala engapheli emagcekeni kwaZuma wenzela indodana yakhe ebidla kokuqala nqa uKhisimusi nomndeni wayo. Ezinyangeni ezedlula uLachongo wabhala ezinkundleni zokuxhumana ukuthi ubudlelwane bendodana yakhe Usaka noyise wayo ongumongameli weMK Party umnumzana uJacob Zuma sebungcono, should bebungekho ngcono before ke manje sebungcono. Lokhu kwakulandela izithombe azifaka inkundleni zokuxhumana esenkandla kwaZuma ngosuku likaKhisimusi. Uphinde wafaka ezinye izithombe wathi uphelezele indodana yakhe ebiyobungaza ke okokuqala nomndeni wayo. Eminye imikhuleko idinga ukubekezela isikhathi nokuthi ube ngumuntu isikhathi nokuthi ube ngumuntu okhulile ngokomqondo. Wathi Saka ngiyakubongela ngane yami ngokuxoxela ngelinye ilanga ngumama okhulisa indodana yakhe yedwa, ngiyalwazi uthando eludingayo ngelinye ilanga bese ngakha ke ukhasi engeke ngilikhohle nomuntu obalekile. Ngididekile bakwethu nibe nosuku oluhle lukaKhisimusi kuchaza lapha uLachongo emva kokuthi abantu bathi hayibo ungathi ugele akakapheli kwaZuma sehlala nje uthe abalandeli bakhe ufuna bezwe ngaye njengoba ke angeke aphinde abe sebudlelwaneni bezothando noyise wendodana yakhe. Uthando lwami ngaye lwaphela kudala njengomama ngikwaZuma ngenxa yendodana yami, futhi ngifuna ke ukuyenzela okulungile okukuchitha isikhathi esibalekile nomndeni wakhe. Angaze ngidelele noma ngikhombise ukungawuhloniphi lo mndeni noma yena ubaba wengane ngemuva kwakho konke okwenzeka. Ngilokhu ngenxa yezinto ezingehlele empilweni yami kuchaza kuLachongo. Uphinde wabonga unkosikazi kaZuma omdala uMakhumalo ngamenzele khona selokhu aba yingxenye yomndeni wakwaZuma. Uthe ngelinye ilanga uyoxoxela wonke umuntu zonke izindaba njengoba sihloko sithi ke girl awukaphumi wena kwaZuma, kwafanele ugirl aze azochaza ukuthi hayibo when it comes to love ukuba intimate and all that nobaba uZuma cha uthi angisekho lapho, kodwa kukuba khona kwakhe lapha kusuke phela kukuphelezela ingane yakhe. Makumele ingane yakhe kubo kumele ihambe noma why izohamba noba ngoba ingane esencane, it's not like an 18-year-old or a 20-year-old. So kumele athathe ingane yakhe ke ayihambise ekhaya kubo njengoba kubonakala sengathi ke uye wayochitha ke uKhisimusi nayo khona kwaZuma, something like that. So yeah man you guys, ugele ubechaza ebona ukuthi ngathi sididekile thina sithi ngathi usemathandweni ngathi usafuna ukubuyela kwaZuma. Ugele wathi ayicha ngeke bafethi thi nginiqondise la ni wrong khona. So yeah man you guys, that is the story about uNonkanyisa Chongo. Thank you so much ukuthi ubuke video, ungakhohlwa ukulike, usubscribe, share, ufake ne-notification bell yakho on so that each and every time ke ngilahlela i-video and then you'll be notified. Thank you so much. Sizobonana kwelandelayo. Bye.